Yo, what up guys, your boy Young King 102 all the way from Cape Fest. You know how it is, I'm playing with the JJ here. The show is about to start. Bathini uzoyithola kanjani uhleli khonini? Bheka kathi somlanda lo muntu sheshe simuzi ukuthi udume ngani. Young King 102 all the way from Cape Fest. You know how it is, I see. Sike manje ithi sesifikile ke lo muntu sesimtholile ke manje. Ke nalana sazobuza uHopewell Gatsheni imibuzo embala about ibusiness lakhe. Sabona uncle mina futhi igama bambiza ngoMr JJ wena ngabe ubani uncle? Usibuda uncle ngamthola usakhile. Sawubona ukuthi ninjani. Urafe sakhile. Mina nguMr JJ. Young King 102 King Dodani igama usakhile manje. Ithi indoda kaGatsheni thina into esifuna ukuyazi namhlanje sifuna ukubuza about ishishini lakho ukuthi kwenzakaleni ukuthi uqale. Awubambanga ilotho nje wathi hayi ngcono nje hayi ngiyovula ibhizinisi. Sala phansi ngixoxela phansi. Yeah. Mina madoda igama ngusakhile wakandlula. Awusakhile uyabeni Gatsheni. Inhloso yami lokuvula le business leli ngoba madoda ngifuna imali. Simo sokuthi sini. Sizothola kanjani? Imisebenzi asitholi. Maye ngibona ukuthi kuba ngcono ngisebenzele. Yeah, ngibona kungcono ukuthi usebenze. Uma ke idea ukuthi ukhona. Lento bafethu ngixoxele asuka ngama-22 awubabogwayo Ama-20 ama-22 abogwayo njengoba soyibona ingaka manje asho ukuthi upushile. hayi pushekile Yabo ukuthi usuke ngama-22 na how many years or how many months iqalile? sekuna-3 months segemini manje hayi sisazoqhubeka futhi sisazoba khona for the next coming 10 years bebe seyitholakala naphakathi emoto Mawuthi for the next coming 10 years le business lakho kuzoba sekuyibusiness elinjani? yobe selamba emamall yobe kuyi-franchise Kuzobe sekuyi-franchise. Awuzosifanile musikanjani? ngifuna ukufika nelami igama lamara bengilisho manje ngoba yini Ngiyakuzwa baba. Yasebenza. madodana umphakathi ngifuna ukuphatha kahle Kusho ukuthi iphupho lakho. hayi iphupho lami Mawuthi uzophatha kahle umphakathini ufuna ukuthini? sengisho ukuthi mengigrand ngokwebhizinisi mengigrand each and every weekend ngikhipha ama-food parcels each and every Thursday. Awumqondo uphusile lowo. Hayi sakhile bekumnandi ukuhlala nawe ndoda yamadoda. Kumnandi straight baba. Ngiyabonga mina madoda next time yoba khona ifika amafethu hayi niyaza So uyasala kahle ngoba uGatsheni. hayi soyiqeda-ke madoda.